Sisakuyona leya ndawo, kanti ukukholwa kwenu kungakanani? Ngike ngafikelwa into ethi le ndoda yayiyimpumputhe mayihleli ngasendleleni mayizwa ukuthi uJesu uza kudlula, ithi ngizwile kukhulunywa ngaye kuthiwa yena uyakwazi ukusukumisa iy'shosha nalabo abangakwazi ukukhuluma uyabenza ukuthi bakwazi ukukhuluma. Pho mina mangingaboni angahlulwa yini? Useyaqala uyamemeza, ndodana kaDavide ngihawukele. Wangazi ukuthi ababehamba noJesu bazama ukumvimba ukuthi makathule, kodwa ngenxa yokukholwa kwakhe ekutheni namhlanje ngeke ngikwazi ukulala ngingaboni, umemeza kakhulu kunakuqala. Lokho kuvusa nje ukholo lwakhe lokuthi ngempela namhlanje ngiyakufisa ukubona. Uyaqhubeka uyamemeza, ndodana kaDavide ngihawukele. Kuthiwa nangempela uJesu wamsiza ngalelo langa, walala esekwazi ngisho ukubona. Kanti ukukholwa kwethu kungakanani? Ubonakalo wesifazane kuthiwa wayesegula isikhathi eside engalapheki, seya nakodokotela usiza katholi, kodwa uzwa into eyodwa ukuthi uJesu uza kudlula, yena yedwa okwaziyo ukuphilisa abantu abanochoko. Pho mina bengahlulwa yini ukungiphilisa? Usethi angambona owesifazane uJesu edlula, oxakwe isixuku ahamba naso uJesu, kodwa unento eyodwa uthi ngenxa yokukholwa kwami ngiyakholelwa ekutheni namhlanje le nto engihluphayo ngizohamba sengingasenayo. Uthi nje mangithinte umphetho wengubo ngiyathemba ukuthi ngizobe sengikwazi ngisho ukusinda. Kuthiwa nangempela wathinta nje ingubo yakhe bese wasinda. Ngabe ngempela thina ukukholwa kwethu kungakanani? Uma kukhona abantu abathi bangezwa nje kuphela bese beyakholelwa ekutheni bangasinda, pho thina kungani sikholwa ngokubona singakholwa ngokuzwa? Pho ukukholwa kwethu kungakanani? Uma uJesu esemkhumbini abafundi bakhe bayamvusa bathi Nkosi walala thina sibhubha. uJesu uyavuka, uthulisa isivunguvungu nomoya, baba nokumangala abathuso ukuthi uJesu uthulisa isivunguvungu nomoya. Kodwa into engiyibonayo ukuthi basuke bakholelwe ekuboneni, hhayi ekutheni uJesu vele lento uzoyenza. Impela bona babefuna ukuprove ukuthi ngempela ngakwazi ukuthulisa, hhayi ngoba bekhona ukuthi yena vele isivunguvungu angasithulisa. So ungalenzi iphutha lokuthi mhlawumbe mawuthandaza ebese uthandaza ngenhloso yokufuna ukubona ukuthi lento oyithandazelayo izawenzeka, kodwa thandaza ngokukholwa ekutheni leyo nto izowenzeka. Baningi abantu izinto zabo ezingenzeki ngenxa yokuthi ukukholwa kwabo sekuboneni ekutheni ngempela kuzowenzeka, kanti kudingeka abantu abazokholwa ekutheni ngempela lento izowenzeka. Ingakho uJesu athi masikhuleka asibothi masiqeda ukukhuleka bese sithatha njengokuthi lezo zinto sezenzekile, ngoba into ukuzukwazi ukuba nayo udinga ukuthi ukholelwe kuyona, ukuthi ngempela ekuthandazeni kwami ngiyazi ukuthi izoba khona noma ingakafiki, kodwa ekuthezifisa isikhona. Kodwa lento ibiza ukuthini na? Ukuthi sibe nokukholwa. Kodwa sibuze wena, ngabe ukukholwa kwakho ungakanani? Ngoba namhlanje sitholile ukuthi ngempela uNoah wazama abantu ukuthi mabakhulukhumbi, kodwa abazange bamlalele. Kodwa kwathi makufika isivunguvungu sekufika uzamcolo, kwayilapho bekholwa ngempela ukuthi lo muntu wayekhuluma into eyiyona. Kanti thina siyokholwa nini? Ukuthi ngempela lo uNkulunkulu futhi akekho oyofaniswa naye. Ngakho-ke kwanamhlanje umbuzo wodwa nje, ngabe ukukholwa kwakho kungakanani? Alibonge igama lakhe lingcwele. Socela sibale amehlo. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu ophilisayo, mdali wezulu nomhlaba, Baba siyabonga ekuseni ukuthi usasigcinile singabantwana bakho, sisondela kuwe Nkosi asinalo lutho, sehlosha umbuzo nje kuphela ukuthi ngabe ukukholwa kwethu kungakanani. Seningi izimo odlulisa kusona mihla namalanga ngaso sonke isikhathi. Baba Nkosi sibonga into eyodwa ukuthi uNkulunkulu ongalahlani. Siyazi kwesinye isikhathi siyangabaza ubukhona bakho, kodwa noma kunjalo Nkosi ngalesi sikhathi sizobuyela kuwena Nkosi, ngoba siyazi ukuthi wena uNkulunkulu ofanele Nkosi ukudunyiswa, ofanele ukubonga. Baba Nkosi
umbuzo namhlanje ubuwodwa nje ukuthi ngabe ukukholwa kwethu ungakanani. Uma kukhona abantu abathi bengaboni ngenxa yokuzwa ngawe bakholelwa ukuthi wena uza kubasindisa, pho thina esibonayo nesizwayo esinenhlanhla engaka sihlulwa yini ukukholelwa ekutheni wena uNkulunkulu ongehlulwa lutho, wena uNkulunkulu owenza izinto abantu abathi ngeke zenzeke, wena uNkulunkulu ongazili ongalali, wena uNkulunkulu ohlale njalo usigadile usibhekile, wena uNkulunkulu osikhumbulayo nasekuseni ukuba sivuke sihambe sowenza icebo lakho. Pho thina sihlulwa yini Nkosi ukukholwa sinakho konke amathuba? Kukhona abantu abashoda ngezinto ezithize, abangakwazi ukuhamba, abangakwazi ukukhuluma, abangakwazi ukuhamba, abangakwazi ngisho ukubona, kodwa thina sisenhlanhleni yokuthi konke lokhu Nkosi kuyenzeka kuthina futhi sinakho konke esikudingayo sikulangazelelayo. Pho kungani ukukholwa kwethu Nkosi kuncane kangaka sithi singabhekana nenkinga bese sibona ngazuthi wena usinga uNkulunkulu? Baba Nkosi, ekuseni sizothi Nkosi siyacela uvuselele ukholo lwethu ngoba singakungabazi kubona konke izimo edlula kusona. Sithi noma ibhungubhungu ifika kodwa sikhumbule ukuthi wena wedwa uNkulunkulu futhi unecebo elihle ngathi. Baba, ekuseni Nkosi vusa ngento engaphakathi kithi ukuba ukukholwa kwethu singakungabazi ngegama lakhe elingcwele. Sithi Baba Nkosi siyacela ukuba usiphe ukukholwa okuyikona konye, singakholwa ngenxa yokuthi sesizwile ngabantu ukuthi ukhona, kodwa sikholwe ngenxa yokuthi sifanele ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ophilisayo. Baba Nkosi, ngibasondeza kuwe Nkosi kubona bonke abantu abakudingayo ukuzwa ukuba mabakuzwe bese sebekuzwile bese beyakholwa ukuthi uNkulunkulu ongafaniswa nalutho, wena uNkulunkulu ophezu kwabo bonke uNkulunkulu abakhona, ngoba babekhona abanye uNkulunkulu kodwa babonakalanga babefaniswa nawe, ababonakalanga Nkosi ababe njengawe, ababonakalanga Nkosi ababe nokuhlakana okunjengawe. Baba Nkosi, nangalesi sikhathi sithi akekho omunye besingambonga ngaphandle kwakho. Baba Nkosi, siwumndeni wakaMex sibhekene nalesimo esibhekene naso, sithi Nkosi konke sibheka kuwe ngoba uNkulunkulu ophilisayo. Sithi Nkosi letha ukuthula ey'nhliziyweni zethu, ususe uhlevane Nkosi ukuthi nalabo Nkosi abashonelwe baduduze ngegama lakhe elingcwele, ubambathise ngomoya wakho namandla. Baba, sibiza wena unguJehova ongehlulwa lutho, ngegama lakhe elingcwele ufanele ukudunyiswa, ufanele ukubongwa. Siyohlezi sikubonga njalo ngoba akekho ongefaniswa nawe kuze kube phakade. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu.